futhi nje manje sengizovele ngibheke le ngoba vele nje angikhe ndawo inqenza abantu bathi thula bazokurekhoda bathi paint racism uyabona nje la ngithi abantu basensitive abakwazi ukudlala abakwazi but it's okay indaba zabo namajazi abo lezo mina angeni lapho engishilo nginiplugile mina abafazi nginenzelile iqiniso namhlanje yabo nomuntu wakho namadoda wakho babes leave women alone asifuni bafana siphile libona wena kutheni ukhetha ungandiqheli kakubi sisi zokunika cash bakho ungabelieve ungandiqheli ngakublock ngoku because kutheni ukhetha bekunini ndithi ngiyadlala and ndithi ba I'm sorry if uthintekile wena uyakhetha hamba ufa wena sihlama ngakublock nobubi sis uzondibiza ngomnqondo umnqondo uyihlo jwayela kabi anyways let me love and leave you but phela mina nginandawo indaba zamaphila training phoqa phambano laphoqa uphixana andinabaxesha lalonto phila training yalona uzangikhokhela mali lona awona jo andiqheli kabi lo nomnika cash bakhe kancane andazi let me just go and take a shower because yeka laba awumbaxa ngizopostela guys iweave wakhipha kanjani uyikhipha kanjani ngamanzi nje ashisayo noma abandayo yabo as long as kumanzi because mina ngisebenzisa ispray lesiyiglue yabo hamba nathi out here angihambi nani ngisebenzisa ispray lesiyiglue le spray yeah so angisebenzisi le emhlophe le glue leyo that's why iphuma is yabo and that's why iba seamless obviously manje ayimelthanga kahle because yabo ngisazoyilungisa but thingihambe ngizoposta lawyer angijwayele kabi mina angijwayele kabi nawe wena bukamuso ngiyakublock can you just shut up bro get ready with us no venda boreka energy yami ngaka engiyifakile la bese umuntu uzongibhedela ingoba ngihlezi ngisho ukuthi abantu laba bangena la ku live yabo abazi ukuthi la ekhaya siphila kanjani ngimblockile bukamuso abazi ukuthi la ekhaya siphila kanjani kwenzakalani yabo ufika wena sewuzwa lento oyizwayo ungazi nokuthi isukelephi bese uzofaka ngizokuphoxa ngeke ngize ngikuyeke nje mina ngizokuphoxa hawu bayafika bazi next ukuphoxa mina phoxa kabi ziyeke izibhenge no it's okay guys singihambe ngiyogeza khona ngizohamba bathatha izinto personal kanti siyadlala siyazincokolela la ekhaya banama anger issues but ngiya understand ama moderator nginawo ayasebenza khona asebenzayo block mina if there's one thing I won't allow ukuthi abantu bangigibelela never ke lapho ke shame ngiyophoxa nje mina anyways bye guys singiyogeza ngizohamba ngizonibona noma kusasa sengivele nje ngabhoreka ngiturned off ke chongi usibone outfit CEO moqedile abo Cinderella lapha bye guys